Ya mfethu, sesiyitholile ikhamera ukuyibamba. Angeke uzoyiwisa. Bafethu, asiqale uyifunde uyisebenzise. Bafethu, kumqondisi. Uyakwazi? Akulula nje. Eyi bafethu la Ubambe kahle. Ah. Ah, mfethu ngeke ngiyiwise yabo. Kuyakuthintela yini? Eh, ngisinte nqanyanga. Ngibuthelani pho? Shibilikile nje kancane yabo. Enginika yona ngikuthe phela wena. Siyabonga. Eh, afethu yabona nje le camera le ayizosiza. Kakhulu futhi ayikancane. Zuma le moni. Lezo sibona Ntakithi ambahle. Hayi, hamba kahle bhuti. Insizwa. Yaphileka. Sure. Usukujaha baba. Senikulungele ukushaya i-content? Yebo futhi. Ngifuna ukubona umsebenzi omuhle. Yo, umsebenzi omuhle madoda. Umsebenzi omuhle. Umsebenzi omuhle. Sekeni. Sekeni ya ex. Sure, bafethu. Senilungele nina manje? Lungile. Ubani-ke manje uzozocula? Uyabheda wena. Ay, ngiyabheda mina kucula. Hayi wena akumele ucule ngoba usidansela fast fast la. Hayi bo. Ngiyabona. Kwahle Yabo? Kodwa mina ngothi kucula ngibe ngiyidlela. Uzama yena. Wena ayikho vele into Cabanga ukudla Ngithandela ukudla mina. Hayi. Udla kodwa ukhuluphala. Hayi phela bo. Yabo Ushaya isinto singanalutho for 6 days. Hayi bo. Uyazaca lo. Hayi. Afethu, hayi. Udla kanjani ezacini? Kuthi ngiyibone. Hayi. Zoom in, zoom in. Yabona le zoom imuni uzosibona umama obelethe ingane uthole inkulu. Hayi, siyakuzwa bra. Yabona le soyishaya kahle izinto zethu. Ikhonto yabona ikhonto yesayensi. Kodwa bafethu ayikho into ehlekisayo kumjitha le nto eyishoyo. Which one? Anyone. Awuhlangani wena. Action. Sanibonani nonke. Cut. Kwenzenjani manje? Indawo kuzokuhleka. Buya ngitshelanga. Ukuzama nami. Sanibona nonke. Hayi wena ubheda kakhulu. Ngoba ngiyakubona. Bafethu senzeni le nto ngendlela efanele. Kulungile. Kulokhu ahleki. Eh madoda. Sure. Yazi ngijabule kakhulu le nto ade ngiyenza phambili. Sizoduma. Kancane kancane. Ngiyabonga bhuti. Ngizobuka kusasa ividiyo engijabulisile ukuthi ngenze kahle ngaphambili. Ngiyabonga bafethu. Ngiyabonga. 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 Yazi ngijabulisile. Hayi yobambana kusasa. Sobe sesiyenze ividiyo. Hayi, correct. Sure. Ya bafethu. Yazi lo muntu wena ngimthembi mina guys. Ngimthembi bafethu. Kanjani? Angimthembi mina. Yabo ngikubona ngathi udlala ngathi. Nami ngivumelana nawe. Kodwa ngoba uMdu uyayithanda imali, sesenzela yena nje kuphela. Fana naye. Sesenzela yena. Ya, fana lento le ngifuna imali vele mina bo. Ayikho into edlulayo kuwena ngaphandle kokuceba. Eh, yambona. Imali imali kodwa bafethu. What if nje uzoqhamuka ube millionaire? Ethathaphi? Ayithatha khona Kephi? ebhenki. Umoya leya muntu leyayigqoka amaninginingi bese ucabanga ukuthi uyimillionaire. Hayi mhlawumbe usapatanisa. We, ayikho lento. Singihambe. Ayi. Kodwa sinika kodwa. Amen. Du, usagcinile iviki. Ya ngicabanga kanjani? Awuthi siyibuke. Isho inkinga ifoni isekhaya. Hamba simselanda. Wenze njani? Samselanda ifoni ekhaya. Ifoni phela yabo ividiyo lapha efonini. Samselanda. Hayi mina ngivumelana nawe asambe futhi la. Sazi ukuthi injani ke. Kodwa sayithemba ngithi. Ithemba mina baba. Ngiyithembi ukuthi yenzile mfethu yabo. Kodwa siyothola. Thophile nje siyobheka. Ekazi mshana wami uzothini yini useqhamuka edinwe kanje? Sure mfethu. Sure. Khona enye into futhi engifuna ukutshela yona mfethu uncle. Indaba yenzile le nto ade ngicabanga. Yiwe ngicabangani mfethu? Hayi bo. Uzala ixoxela. Yabo mfethu ubra X mfethu. Yazi labafethu abazi le video ngivideoyizanga. Babenze wenza nje. Eyi simane ngiyenze ngedwa yabo nje. Ngitshengise ngedwa. Hayi Mdu, Sure. phela nami kumele ngibize ngobhosi. Siqale Ah. phansi. Hayi Mdu, Boss. ehe, yabo lezi y'thupha esihamba nazo. Azenzi lutho sidalwa. Mina nje ngiyibonela wena nje small bumps. Ngiyibonela wena ukuthi wenza umsebenzi ongcono. Yabo ngifuna ukwenzela ividiyo engcono kahle. Hhayi kuhamba nama-cream, ama-cream aphezulu. Ufuna ungenzele kahle uzothola u-10,000. Ividiyo yakho wedwa. Okay. Wedwa angazi noma unotete la kwami. Ubhuti ahleke phela ahleke ahleke. Ahleke ahleke. Ayibani. Bekubamba-ke. Sure. Ehe, phinde sihleke futhi. Ehe, phinde ibambane. Sure. Awuhleka lapho ngesi. Hey ngithola kabi wena kodwa ngifuna imali. Ngidla into engahlekisi la. Sethi umntwana wami wena ubede wena. Ndiyasho tsolo.